Ngikhuliseke ngoba uyasebenza uqashiwe. Kunomehluko phakathi komsebenzi nokumanage umsebenzi. Uyahola, uholele ukwenza umsebenzi, uphinde uholele ukumanage umsebenzi. Right? Yabona mangabe wenza umsebenzi ongenayo i-enthusiasm yokuba better and better kuwona, kepha ufisa ukuthi wena uholele ukuthi uyawumanage lo msebenzi, uyayihypocrite. Umsebenzi kumele ube ne-enthusiasm yokuba better and better kuwona uma kuwukuthi lo msebenzi uyawuthanda. Singakayibali leyo ukumanage ngoba ukumanage kusho ukuthi vele wena usudevelope i-expertise, you are an expert kuwona to the point ukuthi usungawumanage uyabetha kuwona, uzomanage laba abawenzayo. Kodwa wena mufuna ukumanage laba abawenzayo without wena ukuthi ufuna ukuba better kuwona, futhi kahle lapho singasho ukuthi uconcerned ngemali more than umsebenzi itself. Yayizwa ke ngoku ngalesi sikhathi ubingelele changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Asibeni neqiniso phela la. Yabona khona umsebenzi owenzela ukuthi la ngi-acquireisha knowledge kulo msebenzi, and each time I do it I am consciously aware because I want to develop myself kuwona. Why? Ngiyawuthanda. Yayizwa lonto. Ngiyawuthanda wona nje. Kunabantu abangawenzi lokho, kodwa bafuna ukumanage becathulise abantu abawuthandayo lo msebenzi. Yabona uma uzocathulisa umuntu owuthandayo lo msebenzi, ofisa ukuba better and better kuwona, wena ungekho njalo kodwa umanage lo msebenzi, kusho ukuthi wena uyisubordinate lakho lo, kumele ukuthi umcathulise umkhulise kulowo msebenzi. Kodwa wena ke awubanga concern ngalokho, ube concern ngokumanage umsebenzi wena. Into ezokwenzeka ke ile ukuthi wena uzoyenzela phansi subordinate yakho, because you'll be cutting corners when while is-subordinate yakho is busy equipping him or herself wanting to be efficient emsebenzini, bese kuba ngathi uthi unesicefe futhi uyakuhlupha, kanti wena ongekho concern ngani ngomsebenzi, uconcerned ngemali yakho na yokumanage, hayi wona. Yayizwa lonto. Kusho ukuthi ke usendaweni errong. Bekungamelanga engabe kwakona lapho uyafisa ukukhula. Bekungamelanga ngabe uyafisa ukukhula kwakona lapho. Bekumele ngabe wena uba neqiniso lokwenza into ofuna ukuyenza oyithandayo. Ngoba uyabona uma wenza into oyithandayo, lonto yokumanage lo msebenzi nokuphatha kuba yinto nje eba yi-cherry on top, because now you know ukuthi I know so much. I know so many tricks, I know so many ways of doing this. I can guide noma ngabe kuthi ubani kulento, yabo. Ngoba ngiyenzile lento ngiyayazi. Ngwenzele isibonelo nje. Ushayelile itekisi, walishayela itekisi iminyaka ngeminyaka. Ushayela itekisi, uyazi ukuthi abantu bathola kanjani, batholakala kanjani, istrategy sithini, wazi kahle A up to Z indaba yomsebenzi, yabo. Ubone konke ama seasons, ubone konke ukubonile. Usunamatekisi akho ke manje,
usunamatekisi akho manje, wena uzokwazi wena ukuguide udriver othile ukutshela ukuthi abantu abekho. Uzokwazi nokumcatshulisa ukuthi lalela abantu bakhona kodwa nasi strategy engizokunikeza sona, so wenza kanje kanje nakanje ngoba mina ngiyambile le ndlela, ngiyayazi, ngiyibonile. Uyamguide, uyaqala udrive, hawu abantu bakhona. Yazi iyasebenza lento engitshela ubasi, iyasebenza, abantu bakhona. Imina nje obenza izinto ngendlela enzima ngoba uyambile le ndlela waba bhethi. Kodwa uma kuukuthi vele ubasi ubengayifuni vele le yanto ayenza, ubengabi better, even ayikho isizathu zoba awe ukuthi abantu baba khona uma ngabe uhamba ngasiphi isikhathi noma uwenza njani noma akwazi nokuthi uyiphusha kanjani nenye imoto, ugebhe, ucreate kanjani, zonke lezo zinto akazi, akanandaba futhi wengenandaba. Wena ukuthi hey i-cash up ekhona ile mawuthi uyangixosha ngixosha. Laba kanandaba lo muntu nomsebenzi akafuni, ayikho ukuthi into efuna ukuthi ayidevelop ukuthi uyazi better la. Wenza lokho nje, mina wami umsebenzi ukuthatha lokhu ngenze kanje kuphelile, okunye nokunye ngingene lapho. Manje muzophatha umuntu onjalo ke wena othi mina ngizoyenza 1 2 3 okunye nokunye ngingene lapho. Lo muntu yamboka ukuthi kodwa umanager yomsebenzi wakho. Awuni nokunye ukuthi ngingene lapho. Mina ngenza 1 2 3 finish, phelele lapho. Wena ke masusu awuzukubanga nesicefe wena mawukuthi wena ufuna ukuba better, because you will keep on asking, you will keep on it will be like when uyamveza ukuthi akazi kangakanani, gcina senibanani nombango. Ngoba ngazi ukuthi manje uyam expose because wena you will end up knowing more than umphathi wakho. Ophethe umsebenzi wakho, by the way, akaphethe wena, awunayo umuntu okuphethe. Uphethe umsebenzi, hayi wena. Kodwa kuzoba ngathi kulowo msebenzi wena wazi kakhulu kanti inkingi kuyena. Uyena ongekho concerned ngawo umsebenzi lo. Indawo wrong le kuyona, akawuthandi. Indaba iqala la. Iba sendaweni yakho musuba yihypocrite. Into ebekumele ngabe uyenzile, bekumele kube ukuthi ngesikhathi uselapha on the lower level lomsebenzi ungaka manage umsebenzi nabasebenzi. Yabo? Bekumele ngabe wena ukufune into yakho ewena oyithandayo, ngoba lapho kusuke engakabikho so engakabi maningi ama responsibilities, ngoba sungakabi nabo abantu abareporta kuwena, sungakabi nabantu abareporta kuwena. Ama responsibilities engakabi maningi, ama managerial duties so engakabi maningi, ukuthi ungakwazi ukuthi uexplore izinto zakho oyithandayo, ozokwazi ukuthi udevelop ama expertise kuzona. Kodwa what decide ukwenza njani? Decide ukunyuka kanje. Yabo? Decide wena ukuthi uzophatha nakhona lapha futhi. Usucika ukuthi manje lo msebenzi uyawumanage. Yabo? Umanage umsebenzi nabantu, umanage usunama duties amaningi owenzayo. Kodwa yes, lento awucabanga ukuthi uzoyithola, awuyitholanga. Wacabanga ukuthi uzoba nemali. Kodwa still uyabona ukuthi isituation ithi kuyafana. Mhlawumbe iwe way better lapha eqaleni ngobani? Wawuvela ungabi nayo kahle into yokuthenga, kodwa futhi uyayengekho ipressure ngoba uyena umphathi. Yabo? Ngisho ungayidafuzela ngeenyawo zakho uyibolekele kuma colleagues, awungishaya noma ngo3 lapho vele ayikho inkinga. But manje usumphathi ngoba ubukanga into awujulanga. Umphathi manje awusakwazi ke manje ukuthi uvele wenze haphazard njengomuntu omphethe wena. Yabo? Sesilindele ukuthi okunye kwena uhlela izinto ngeorder. Ngithi yabo? Kanti kwakumele ube neqiniso. The moral of the story is do not compromise. Do not compromise. Ngenxa yani social status, power and money iba genuine and authentic. Inhliziyo yakho ifunani?